Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, it's about ingane kaMusa Mseleku yokuqala ngqa ngqa ngqa. USne, we know Sne nabantwana abayi-two with different baby daddies. She was also pregnant, but isisu sakhona saphuma. So that means unabantwana abayi-three, net nje emhlabeni bayi-two. And uSne bekumntana ohluphayo from nje the first season of Uthando Nesithembu up until now. The only time angahluphanga wonke lama season lawo, or the only time avela on our screens, it's now on Ingane Zesithembu. Asikaboni content engako ehluphayo about Sne, but yo, Uthando Nesithembu bekumntana ohluphayo, and we know that kwalo mntana ophumile bakanobaba bakhe ohlukile. So uSne, there's a time where I've seen a lot of people bathi uSne ubuyele kibo. There were rumors that uSne sekabuyele kibo, uSne ufuna ukuziphatha kahle. I've even seen mina i-TikTok, which ngizoyifaka kuma-shorts. I-TikTok yaka ku-TikTok kaSne, uSne yenza ividiyo nobabakhe, athi ufuna ukuspenda isikhathi nobabakhe. Hayi guys, then mangihamba through i-TikTok, phela ngihlala ngibabheka labantu laba, TikTok ngiyelabona. Mangithi clap, ngithi nali iphepha, iphepha phela leli. Nangu uSne uposta inyawo zakhe nobaby wakhe. The video ngizoyiposta yakaSne nosithandwa sakhe badlalisana inyawo. You could see ukuthi even umusic ngizovala, but ke is that songs ezisho ukuthi lo muntu lo owakhe. So bazali bami, so please comment down below, what do you think about uSne being in a relationship? Do you also think ukuthi uzoba preg futhi, or do you think ukuthi lo kuzoba umaqondana wakhe? And please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya. Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, it's about ingane kaMusa Mseleku yokuqala ngqa ngqa ngqa. USne, we know Sne nabantwana abayi-two with different baby daddies. She was also pregnant, but isisu sakhona saphuma. So that means unabantwana abayi-three, net nje emhlabeni bayi-two. And uSne bekumntana ohluphayo from nje the first season of Uthando Nesithembu up until now. The only time angahluphanga wonke lama season lawo, or the only time avela on our screens, it's now on Ingane Zesithembu. Asikaboni content engako ehluphayo about Sne, but yo, Uthando Nesithembu bekumntana ohluphayo, and we know that kwalo mntana ophumile bakanobaba bakhe ohlukile. So uSne, there's a time where I've seen a lot of people bathi uSne ubuyele kibo. There were rumors that uSne sekabuyele kibo, uSne ufuna ukuziphatha kahle. I've even seen mina i-TikTok, which ngizoyifaka kuma-shorts. I-TikTok yaka ku-TikTok kaSne, uSne yenza ividiyo nobabakhe, athi ufuna ukuspenda isikhathi nobabakhe. Hayi guys, then mangihamba through i-TikTok, phela ngihlala ngibabheka labantu laba, TikTok ngiyelabona. Mangithi clap, ngithi nali iphepha, iphepha phela leli. Nangu uSne uposta inyawo zakhe nobaby wakhe. The video ngizoyiposta yakaSne nosithandwa sakhe badlalisana inyawo. You could see ukuthi even umusic ngizovala, but ke is that songs ezisho ukuthi lo muntu lo owakhe. So bazali bami, so please comment down below, what do you think about uSne being in a relationship? Do you also think ukuthi uzoba preg futhi, or do you think ukuthi lo kuzoba umaqondana wakhe? And please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.